Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone ngesikhulu ihluku umshayeli engozini enyantisigazi ku N4 phakathi kwemalelane kanye nekomati port lapho kushayisane khona amaloli amabili maqede aqhamuka umlilo asha anqonqa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibona khona le video. Mangoqala isijene lelikhasi wamuyelekela igama lami ngusibonga konke wakantando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ushe waba umlotha umshayeli ngesikhathi kutholana phezulu amaloli amabili abehamba ngesikhulu isivinini ku N4 phakathi kwemalelane kanye komati port. Abezimo eziphuthumayo bathe sifike endaweni yesigameko sathola amaloli amabili athwala amalahla eshayisane ehamba ngesikhulu isivinini maqede aqhamuka umlilo kuchaza uKelvin Renen okhulumela abezimo eziphuthumayo. Uqhube wathi ngeshwa umshayeli welolo yedwa wesilisa okholakala ukuthi uneminyaka engu40 Ushe wanqonqa evaleleke ngaphakathi kwelinye lamaroli. Umgwaqo ukwathatha isikhathi uphazamisekile emva kokwenzeka kwayo lenhlekelele. Lezi ke bafethu indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.